ngiyabingelela kuphinda lapho kufikelela khona le video. Mangaphane ukuthi umuntu mhlambe umuntu wesilisa uyasola ukuthi mhlawumbe prostate cancer, prostate cancer, uyakwazi ukuthi uthathe lo muthi uhlanganise nocadolo, ucadolo noma umhlabangulo lo engihlale ngikhuluma ngawo. Thatha lo muthi lona uqobe noma ugcobe ufake emanzini angango-2 litha, bese uyabilisa, uyaphuza ekuseni, uyaphuza ntambama, uyaphuza ekuseni, uyaphuza ntambama. Uphuza into engangemagi ekuseni, into engangemagi ntambama. Ukhula lolu, into ekulula kabi ukuthi uyithole ne nge-scientific name lento bayibiza nge-Sida acuta. Lo umhlabangulo, ucadolo noma u-blackjack, unalembali le. Uthatha yonke le nto, amaqabunga imbali zakhona, izithelo zakhona, konke uyakuthatha at once, ukupheke, ukubilise, ukuphuze. If kuwukuthi usuke unane-high blood, i-high blood izokwazi ukuthi iphelela leyo prostate cancer ekhulayo, izokwazi ukuthi inciphe, usale uphilile wena, ube right. Izinto lezi eziwukhula esikhule sidlala ngazo emakhaya, yabo nje umhlabangulo, ogogo sikhule bepheka isigwamba noma isijabane. Lezi zinto benza nje imfino ngayo, kwazi ukuthi ingako babekade be-stronger than le generation yamanje, ngenxa yokuthi babedla ukudla okunomsoco, okuwamakhambi. Emveni kwaloko bakwazi ukuthi baphile isikhathi eside. So into ebalulekile la ukuthi wena thatha lezi zinto lezi, uzipheke, uzibilise, uziphuze. Phuza ekuseni, uphuza ntambama, phuza ekuseni, phuza ntambama, because into eyenziwa i-prostate cancer ivala noma icindezela imithambo, ilimaza imithambo le ehambisa igazi la ebudodeni bakho. Noma futhi kuwukuthi ushawa isifo lesi se-high blood. Isifo se-high blood sikwenza ukuthi ube umuntu ohlala njalo agule, uthole ukuthi nje uvele uzwe nomzimba ungathi uyavuvukala, iy'nyawo zingathi ziyavuvukala, umzimba uyaqaqamba, nje yonke into yakho ine-high, yabona. So into ebalulekile ukuthi pheka lezi zinto, uziphuze, ukwazi ukuthi uzikline ngaphakathi. Uma kuwukuthi unogogo ekhaya ovuvukalelwa yinyawo, ovuvukalelwa umzimba, one-high blood, mtholeleni ucadolo, i-blackjack noma umhlabangulo ngegama lesiXhosa. Niwupheke, niwubilise, nimenzele nje into azoyiphuza ekuseni, uphuze ekuseni, uphuze ntambama, aphuze ekuseni, aphuze ntambama. Nawe mfowethu, wena oneminyaka esuka ku-35 ukuya phezulu, isuke seyiqala seyihlasela-ke i-prostate lapho iba khona. So kubalulekile ukuthi lezi zinto lezi uzisebenzise, ukwazi ukuthi uphile futhi ube right. Inamba yami-ke u-083 9471 856, 083 9471 856. uMaqethuka, siyabonga.